itoilet lo muntu lona. Iqiniso leli sister. Iqiniso lelo. Awuthi wena ngalento le. Uphakela isikhaftini. Ukungibona ngiphethe ikhwama zekhaftini mina ngoba ngiphethe ngiphethe igatari. Udla yona le gatari. Ngani le gatari uyiphethe phela udla yona ke. Wena uyangitshwayela. Awuthi ngitshele wena le gatari khambani ngayo vele iphanda ngayo. Yebo ngiphanda ngayo sibari gatari. Even nayi le mali namanje nayi. Phathelene lo mama wu. Alongixhashaza lo muntu. Nayi. Hawu yaze yafika. Yaze mali izingakho bayithole 90 rand yebo nayi. Uyenze namuhla. Akaphuma impuphu la, akaphuma impuphu la. Akake ndoda. Ayikho inkukhu ye-90 rand. Ndoda. Ayikho inkukhu ye-90 rand. Azongixhaphaza wena. Ayikho inkukhu ye-90 rand nomzana. Mina ngivese ngithenga i5 kg abantwana badla kahle. No hamba wena uyohlala emkhukhwini. Ungasolapha angifuni.